Gagasi FM News. Emva kwenkulumo kaNdunankulu yesifundazwe, uMasipala waseNewcastle usemkhankasweni wokuxhumana nezakhamuzi ngezinkinga esidinga ukuxazululwa. Lo mkhandlo senyakatho ntshonalanga nesifundazwe uke wabasematheni ngesikhathi uEskom usabisa ngokucisha ugesi ngoba uMasipala unesikweletu. Umeya walo Masipala uDr Ntuthuko Mahlaba uthi usekulungele ukuyobikeleza akhamuzi ngesinqumo senkantolo esivune lo Masipala. From the time when we had that court case with Eskom up to now, Eskom is the one now who's saying, you've kept your word, you've paid us religiously, and we're happy that with the team that we are working with, the commitment, we've managed to shape the municipality. Njengoba lo meya ngosihlalo weANC esifundeni saseMalahleni kulindeleke ukuba inkulumo azoyithula ngesonto elizayo inikeze izikomba zokuthi uhlulekile noma uphumelele ukusebenza kulesi sikhundla sakhe. Amehlo asebheke ukuthi odabeni lamanzi ngabe lo mkhandlo uzosifeza izethembiso njengoba nokhetho loMasipala selisondele lezi idingo kuzomela zilethwe ngokusheshsha. Ezindabeni zeGagasi FM ngingusibhelele Nzuza ngiseNewcastle. Gagasi FM News.